Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukulimale inqwaba yezimonto okanye nabantu ngesikhathi kwenzeka isphihli sengozi esidalwe yiloli elivele laphelelwa ngama-break. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijone leli khasi wamwelekela igama lami ngusibonga konke wakantwando mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kudaleke isphihli sengozi maqede kwalimala kabi izimonto ezingu-17 kanye nabantu abangu-23 ngesikhathi iloli lihluleka kubreaka ku N14 ngasejikeni N15 Centuron namhlanje ekseni. Abezimo eziphuthumayo bachazele engozi njengenhlekelele ibathuse kakhulu nalapho kugcine kuphoqwa ukuthi kuvalwe umgwaqo ukuze kusizakale abalimale kabuhlungwana. Kubikwa ukuthi abantu abangu-23 balimale kabuhlungu kanye nezimonto ezingu-17 ngesikhathi iroli liziphosa phezulu kwalezi monto ngesikhathi liphelelwa ama-break. Abezimo eziphuthumayo bachazele engozi njengenhlekelele bethuse kakhulu ukuze kwaphoqa nokuba kuvalwe umgwaqo ukuze kwazi ukusizwa abantu abalimele kuphinde kuklinwe nomgwaqo. Okhulumele abezimo eziphuthumayo N14 uthe sifike endaweni yesigameko sathola kusaphazamiseke yonke into emgwaqeni kunezimonto ezingu-17 ezithintekile ngezindlela ezahlukahlukene. N14 uthe bangu-23 abalimele ngokuhlukahlukana. Izinkampani zabezimo eziphuthumayo abalimele zibasize khona endaweni yesigameko nduba zibaphuthumise ezibhedlela ezahlukahlukene. Lezi ke bafethe indaba ezibuhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.